9 partnership naNgwane FM. Yebo sibonge lapha nokumthetheleli ku Cyril Raw Breakfast Show. Basithathe basibeka baphethe izinkulu lapha Nkosi yami lapha ingwenya ya sisho abantu abalaphi bendabuko. Khehla lami ngiyathemba uyaphila lapho khona. Ngike ngikuthathe ngikumbeke nje kancane ukuthi makukhulunywa ngodokotela uMnguni kuyaye ekhulunywa ngobani ilokho nje ngamafuphi nje kancane bese basho ukuthi usilandisa ukuthi sikuthola kanjani. Masikhuluma ngoDr Mnguni sikhuluma ngenyanga elapha ngendabuko umlaleli esuka lapha eDurban endaweni yaseMthwalume kuyabonakala ivela ku Real 1 TV ku YouTube wakhona. So inyanga nje sempela iseyaziwa ekuyabonakala lapho kuphela ikakuyabonakala kwesinye indawo kodwa ke manje seyinali page layo uDr Mnguni Mathambeziyoni futhi seyinayo uFacebook seyizotholakala entweni eziningi. So okuhle kakhulu ngalenyanga le noma ke ngame ngoba kukhuluma mina manje ngiyinyanga nje ezethembayo eyaziyo futhi ukuthi isebenza umsebenzi wayo ngeqiniso futhi ke yonke into engiyenzayo ngisuke ngiresearchile futhi ngisuke ngiyazi ukuthi izosebenza uma ngabe ingeke isebenze sivele nje ngikutshela no ngoba kuyenzeka nyela ngakufika umuntu othola ukuthi angeke asizakala lapha ekhaya udinga ukuthi aye esibhedlela ikakhulu abantu abanebo HIV abantu abana lezi izifo uthola ukuthi ufuna aye straight hospital awusizakala khona siyakhona ukureferra ukuthi no ndoda siyabonga ukuthi ufike la ekhaya sesihlolile go straight to the doctor hospital nangabe uqonde ebhara bafe bakusiza. Sibonga amazwana okuchule lapha ukutholakala uma ukuthi mhlawumbe unomuntu odinga usizo kuyena udokotela ukuthi ukuthola kanjani kwephi na kanjani. Umuntu makayifuna ukungithola uthola inamba yami ethi 0606394357 0606394357 ya WhatsApp makukhona imibuzo ebuzayo uyabuza ku WhatsApp uma ngabe uthi uyafona